paradise, where no harm can come my way. When I think of you, you make everything seem alright. You take me to paradise, where no harm can come my way. When I think of you, when I think of you, you make everything seem alright. You take me to paradise. When I think of you, take me to paradise, where no harm can come my way. Safika leso sikhathi lapho esivula khona isitolo sethu esikhulu. Thina abako Ravins Auto Spares kwaDlamini sikwethulela indumezulu yamanani aphansi kumaphathi ezimoto. Ngokuthenga kwa Ravins Spares ungaphinda uzibeke ethubeni lokuwina imiklomelo emangalisayo efaka phakathi ifridge ne-flat screen uqobo lwayo. Kanti futhi uma ungathenga ngo-R100 kuya phezulu uzothelela iphisi yenyama, i-roll kanye ne-drink mahala ha. Ungasithola nethuba lokungenela umncintiswano we-spin and win. Ungakhohlwa nabasakazi bomkhondo FM bayobe bekhona bezonandisa. Wozozibonela ngokwakho ngomhla ka-29 kwephezulu. Ravins Auto Spares tholakala maduze ne-police station eMkhondo. Ravins Auto Spares singonqa phambili. Paul Petersburg Tire Mart. Sithengisa lonke uhlobo lwamaphathi ezimoto, ama-battery, ama-shocks, ama-exhaust kanye namathaya kwa-Michelin, Goodyear, Falcon and Pirelli. Tire Mart ihamba phambili ngokuphathela imoto yakho. I-Paul Petersburg Tire Mart itholakala ku-Walk Street eDumbe. Ungabathinta nathi inombolo 034 995 1693. Kwa-Tire Mart sesicine izithembiso ngisho noma amanani enyuka. We always keep our prices as low as we can. Izindaba zomkhondo FM zixhaswe ngabako MID Furnitures. Umnyango wezolimo ubambisene nomasipala waseDumbe nenkosi umthetho uzokwethula ke insiza kusebenza kubalimi ke nakumphakathi ke kusasa. Kanti umgcini mafatshilele we-ANC umnumzana Zweli Mkhize uthi ke osopolitiki kumele ke bayeke ukusebenzisa ke isikhundla zabo ukuze bafeze ke inhloso zabo. Legamenqa hora lesithathu nyanibingelela nazi izindaba noxolani inokhwaka Nkosi. Umnyango wezolimo ubambisene nomasipala waseDumbe nenkosi umthetho uzokwethula ke insiza kusebenza kubalimi nasemphakathini ke ngoLwesibili. Umphathisi wezolimo nokuthuthukiswa komphakathi umnumzana uMthembu uzondlisa kokandakanda abasha kabali11 amageja amaplantela nezigubhu ke zokufutha nokunye okuningi. Kuthiwa ke lezi insiza kusebenza izokwethulwa ke endaweni yasophuzane eDumbe egodeni kwesenkosi ke yakwaMthetha ngehora ke lesishaka lunye kuseni. Kanti-ke iqembu le-ANC KwaZulu-Natal namuhla litheke usotswebhwalo omkhulu Jackson Mthembu kumele akhombise uba-ke isibonelo ngokuthi-ke kwesule yena esikhundleni kunoba-ke atshele abanye ukuba-ke benze njalo. Ukhulumela iqembu esifundazweni umnumzana uMdumiseni Ntuli uthi uMthembu kumele enze into ehloniphekile kwesule yena kuqala ngaphandle kokumema-ke abanye ukuba-ke besule. uNtuli usho kanjena ngemva kokuba uMthembu etshele kabemthombo ezokwazisa ukuthi ubuholo beqembu sebehlise-ke iqembu labasezingeni elibi kakhulu. Uthe kungani bengehlika esikhundleni ngoba-ke babhedile. Utheke zonke izinto lezi zenzeka-ke bebuka. ANC yenza ngakahle kokhethweni lomasipala langoNcwaba zintathu njengoba-ke lalahlelwa amadolobha amathathu abalulekile kuyiTshwane, iGoli neNelson Mandela ke Bay.
Uma sihlabela phambili sibheka udaba ukuthi umgcini mafatshile we-ANC umnumzane Uzweli Mkhize empeleni uthi-ke osopolitiki kumele bayeke ukusebenzisa-ke isikhundla zabo ukuze bafeze izinhloso zabo. Ubekhuluma-ke emngcwabeni wenqalabutho engasekho eyalwa-ke nombuso wobandlululo umeya Ramgopin Verolam eThekwini. Ramgopin ushone-ke eneminyaka engama-83 ubudala ngemva kokuqina kwesifo sohlangothi. Wabeke lilungu le-ANC ePhalamende kusolo 1994 kuya ku-2009. Umkhize ukhwele wadilika kubaholi-ke bakahulumeni athi-ke basicabangela-ke bona. Uthi-ke abaningi abasesikhundleni zobuholi bazibheke bona kuphela-ke ngesithukuthuku zabantu-ke abasemazingeni aphansi. Umkhize uphinde wathi-ke iqhawe elifana noRamgopin alizange-ke limele-ke inkohlakalo nokukhwabanisa okudla-ke lubi kuhulumeni. Abangani bakaRamgopin bamchaze njengomuntu obehlanganisa-ke abantu ngesikhathi umndeni umchaze-ke njengomuntu obewuthanda umndeni wakhe. Ubengumholi kwe-United Democratic Front ko-UDF nenatali-ke Congress. uRamgopin unconywa-ke njengomuntu owalelwa-ke inkululeko nongacwasi owavalelwa-ke noma wavalwa umlomo iminyaka 17 futhi waboshelwa endlini iminyaka 12 umbuso wobandlululo. Asiphethe masithi isikhulu zakwa-South African Revenue Service SARS ezibhele impahla ephumayo nengenayo ezweni zibhadameke isidakamizwa zohlobo lwe-cocaine zifihleke emabhodleleni okumuthi-ke wezinwele nelinganisela ku-2.1 million wamarandi. Lezi zidakamizwa zitholakala enkampanini-ke ethutha impahla esikhumulweni sezindiza i-OR Tambo International Airport nempela sonto. Okhumela uSARS usandile memela uthikinja iyashaya amakhala ngenye-ke yezimpahla ebezithunyelwe-ke zivela-ke eBrazil ziya-ke eKapa kodwa-ke zizosebenzisa umzila waseGoli. Kube sekutholakala amabhodlela ayisithupha omuthi wezinwele nokuthi uma-ke hlola kwaqinisekisa ukuthi kugcwele kuketshezi lwe-cocaine elinganisela emalini ka-2.1 million wamarandi. Lezi dakamizwa zithathwe zabe zidluliselwa emaphoyiseni ukuze-ke kwenziwe ulunye-ke uphenyo. Asiguqe bakwethu indaba ngodaba oluthi umnyango wezolimo ubambisene nomasipala waseDumba nenkosi umthethwa uzokwethula insiza kusebenza kubalimi nakumphakathi ngoLwesibili. Lezi-ke bengizogamanqa kohora lesithathu uma libumbana ihora lesihlanu sikhona-ke izindaba izobe zingamanqampu. Lezi zindaba bezixhaswe ngabako-MIT Furnitures.
Time after time, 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 time after time. Time after time. 22-4 afternoon drive. It's your boy Smiso Boza Ngijimano Sothondose. Euphonic time after time. Sothondose mfethu. Weekend yakhe binjani? Dugcina wasitshela ukuthi awubuye. Bowenzani? Bowubhizi ngani? Yabona tana ngekavamanga. Eish yayi mnandi weekend yami. Yabona futhi bengabe concert othi uthabang le yakini leyo mnix. Sambile siqale sawudla inyama lezakhini. Sure. Shala lapha ama drink lapha nenyama, inyama eshisiwe ke, inyama hayi inyama. Khuluma ngenyama wena makuthiwa inyama kuyo inyama. Yazikhuluma ngenyama sayidla inyama saqeda lapho bekunama award ke bekade lapha na ke Middelburg. So sahamba lapha ke Bonquet Hall, sahamba sakuma award lapha. Hayi futhi kuhambe kahle ama award. Yeah, but ke inhlahla kayibanga ngakumini ivele yahlala lapha ekudeni nami inhlahla bo. Ivele yahlala lela mfethu. Yeah, hayi bengilindele ukuthi hano ngiyaphuma na. Uyabona sihlala khona kwa TV. Asinosipho khumana sakhuluma kwa TV lapha na ukuba kahle yonke into. Hayi mase kumele kubizwe ngaba award cha kubizwe ke labanye bekade sinabo. Not ukuthi idliwe just athi asibizwanga bizwe labanye bekade sinabo yabo. Yeah, hayi ukuthi ndliwa no adliwanga. Niyezwe labanye bekade sinabo la besade sikhompyutha nabo. Kahle banikhodliwa. No abasikhohlwanga. Ayini besibize sonke. So kufanele kubize umuntu oyedwa category umuntu oyedwa. So lapha bekhona mina babiza omunye umjida. Sure. Yeah, kwathiwa bamnikeza certificate indona. Nangale futhi kusimise nakhona kanjalo futhi. But asikhulumukisa mfowethu noma ngiqale ngibonge kubalaleli nabathandi balomsakazo. Ngokuthanda isikhathi sabo bakwazi ukungivotela, cha bavotile kahle impela. Kodwa ke kwasho ukuthi ke inhlahla kayibanga ngase site lethu ngalendlela besade ke sifuna ngayo. So kulokho nje ke sibuye ke silambatha bakithi. Nyathelo imbongolo Sothondose. No, iqiniso lithi abanikezanga thina. Okay. Not udliwe. Asiqinisekisa asikhuluma iqiniso. Mina banginikezanga banikezela omunye umjida. Yazi mawukhuluma njena ngivele ngicabanga indaba kabafo. Thuba enzimanga kumawathi. Ngizokubuza ngayithola. Akukhulume ngayo letsizwa because isiproducer yona. Izawusuke nje icima intambo. Ayenze yonke into. Igivele ngesikhulu ispeed stage lamanga bengangibizi mina. So ngithi vele mina besebiza bonke besihamba nabo. So sesiyahlala ngesimo sokuthi ke sebethana Sothondose isikhathi wena bese sihamba nawe vele sisele wena. Ayingabuku lezi zonke lezi zivile besinazo naso beyisaba. Yeah. So ngase ngithi mina ngoba ziyesaba lezi insizwa lezi basebenikeza lenye insizwa ke le ayavela gibele stage ke leyo ifuna ngenkani Mfowethu kuthiwa ukuthi emakubizwa amagama kuthiwa the winner is wasukuma usuke ejubana stage. Kodwa nje Sothondose mfethu asinibongelele bafowethu noma mhlawumbe asibonge nje ukuthi insizwa nijikile khona bafowethu kusho likhulu lo Sothondose yebo nanokuthi abalaleli nabo lokuthi bathatha isikhathi sabo bekwazi ukuzivotela basho ukuthi babhilivelile kuthina basho ukuthi ke laba abanye bebhilivela kakhulu kwababo nabo so uyabona so wasekuba ukuthi ke bangasinikeza ke indonto nokodwa sithembe mfethu ukuthi ngokuzayo noma kanjani futhi wami siyobuya nayo iphila ya kunjalo mfowethu hayi futhi ngeza ngiyobe ngicasukile ke lapho impela ngiyobe ngicasukile ngale bona kumfethu shona emakhaya kubanele ko 76401007 1261472239 07 emsakazweni wakho kumkhonda FM iweekend yakho spende kuphi wena mina bekuma award wena buse enkosini yes bengisekosini mfowethu Sothondose mfethu bengicala ukubona iunderwear yengwe mfowethu enye insizwa beyigqoka ingwe laphana igqoke kamnandi mfowethu ihambisana nemvunulo so nje mfowethu bekuhle kakhulu bhuti wami engwe yeah yengwe mfowethu Lezingizele kahle ingozi kanti isenekinga producer wethu uqala usilungisela abana lava ingozi ethu la senzele kanje
Alright Mzuzu korothu banike lapha ke to 4 o'clock lesikhathi ke sanamhlanje ngale kwala ngo4 khona lapha kubamalinga kwi traffic zones lapha kusitshela ukuthi ke wenzana nje lapha ke emgwaqweni kanti ke lapha ke ikhaya lapha ke reach the unreachable level uba mnqumalo sabe khona ke futhi khambeni kwesikhathi khuluma nathi icithe kuphi weekend yakho wena sawona Sawona njani mthana? ngiyaphila futhi kunjani Ngiyaphila ukhuluma noThulani Mndebele la eDumbekane. Kodwa ke mfowethu i-weekend yami mina ngomgqibelelo bengifisa udadewethu lapha eDumbe lokushini manje ngithi nje abasingathile hayi ngisenkosi kakhulu kubo bonke. I-weekend yami ngimthanda ngiyabonga. kubonga mina phothi engathi ulisisa ngalala ngokuthula Siyabonga. sho kanjalo ke lithola isikhathi ke sanamhlanje ithiki bifihla ke insizwa le weekend ke sibekele ngathi dadewethu lo angalalayo ngokuthula khona la sibona ithola abantu siopose Usemoyeni shap kunjani? umala phela lokho Hey, afternoon drive sharp. Ngiyabonga. Kunjani bhuti wami? Siyaphila. Standard sikhuluma abantu ngobufethu. Uvusikhumalo emthunzi. Okay, but weekend yakhe benjani ububhizi ngani? Hayi bengani ethi izolo bengisemncwabeni lapha ePitrich emagadeni ngaphakathi kodwa yona bemnandi. No, siyabonga bhuti wami ngabe bemnandi. Thank you. kanjalo ke lithola isikhathi sanamhlanje Mzuzu 15 ngiyangithanda bese ngena laba ngathi bathambile ngoba ngabe sathola kahle mangabe soba isizwe kanje impilo zobenzisa zodwa futhi enginayo futhi semzini wensizwa phela Mfowethu, uyazi ukuthi njengoba khona ubhoza namhlanje ka afternoon drive mfowethu, abantu abathambile bazofona sothondoza. Uzomangala mfowethu, uzomangala. Awukuphikele ukuthi angeke. sawubona Yebo Sothandosa nosisobhoza Apha mangami. Siyaphila kunjani? Yeah, out the risk sasemadabukela. ya iweekend ekufate njani ma Weekend kahle ngokwedlulele bokusinde ngoba ethole sipinya ngendololwane lapha ebukhosini bakamthetha emadabukela. awusasho kulungile ke kodwa awusasho Ngabe vozehle fula kanjani? Awuphuthelwe mina bengikhona. Ana ngikubonile nawe. Sure. Hey ngikubonile ungasayidli inyama, ungasayidli inyama. Oh. Ngiyadlala shop ube grand ba. All right. Okay. let's go siphansi madabukela cha nangangifisa ke lapha ebukhosini kwasho ukuthi ngiyakhumbula inkosi yangifonela embuza ukuthi ya isibone nina lapha isibuza manje Sothandoza ngakuphi ngathi mina chief angakabikho nathi sesinenye inkosi leya kwashabalala sedonke road Wafonelwa ubaba wakankosi wayicabanga ukuthi inkosi yabona kuyahlupha ngicela ngikubuye kanje sawubona kodwa kunjani Ukuthi sibahamba kanjani ngiyaphila sibazama kube nkosami kuphathe njani weekend Yesibala ngoma sasaze udinkezo nje sibale sizolo sokuthi alimala bodwa sibale abadala abafana. ulimana udla inkezo kufanele kwadlala udla inkezo uyadlala nawe kulungile futhi Ngaba sinetyenkezo besinetyenkezo sibala. ithi vidli guys should be PC Hey bephisile sisi. busy should ngamasica nje kunuka amasica Hey kuno amasica bekusindiwe ngoba ethole mfethu. Uyabshaya bese Sothandoza. hayi mangabe idlozi Hey. angithi phela lobe angithi sizulu esidlozi La kholisakala idlozi. ilona kuphela no ngiyabshaya mangabe bona ukuthi kunomcimbi ekhaya so sekufanele ngiphungule ngafundisa ukuthi mangabe ngihambisela abantu fanele ngiphungule ngoba ya ngenza ukuthi mangabe khona okufakwe uqale mina qala kubonakale ngami phansi Yasisakhuluma ngale nto kunesithombe engike ngasibona ku Facebook esike satrenda sembuzi. Ithi imbuzi kodwa naloku nabuyisa ngamo khokhobeni ngibazela mina ukhokhobeni. Right Sothandoza. kodwa sawubona Amfundisi wami. adijali kodwa Ngiyaphila yamkhendi beyimnandi noma ugula nje manje. ukhululani manje ngathi ubuya weekend bese yagula noma ivuke nomthwalo phela kufika lokugula nokuvuka nomthwalo Ilele fla. ivuke nomthwalo Usolo awusiso bhoza. Hey shapha kanjani? Shapha umpintshi noma nomunye. kulungile ke lapha ke cha uyasho ukuthi cha ivuke nomthwalo hayi ngoba Yeah. Oshuthi ilele fla half. ilalele fly impela so sekufanele iyogcida manje amandla wasekho Hamba lapha baba. ke ashela lapha kumarvethethi bese sibuya selapha ke ise check indawo beyitheza trend kule weekend Yes but kodwa kasibale ngalo sine sivala ngalo ogcina phela usemoyeni shapha kunjani? Ngiyaphila futhi njani? No standard siswami sikhuluma nomani kuphi? Ukhuluma nona Masini eMaswazini. Kwehla njani lapha eMaswazini namasini? Bengihleli kahle nezingane zami ufikile noZodo. Weekend yeni nje bemnandi begrand. Awu ibimnandi kakhulu mfowethu. Hayi no siyakuthanda siswami ezwe.
Ngiyawuthanda nami umkhulu. Sharp stand. Ubakithi Nkosi yami. Ngiyayibongela. Kanjalo ke lethe kwasikhathi ke sanamhlanje so 11 to 4 cha aselapha manje bese sibuya ke sibuye futhi check ukuthi izinto ethe zama phambili. Yes Sothono Sefethu. Aba mhlambe angikusho ukugcola umlomo lo ngithi mfethu kumuntu olalela radio njengamanje olalela umkhondo FM akahlale nje kanjalo anganyakazi mfethu. Ngiyaphoqa. Khule sizwa ngakho. Ngiyaphoqa mfethu. Alright noma Sothono sijike kuphi mfethu sijike ngapha ku DJ Happy Girl ethi yaphela imali. Then uma sibuya ngapha siyakuthembisana kanjani asikuphethele indaba enohlonze. Imali yabafethu iphelile ke weekend. Iphelile imali yabafethu mfethu. You know Sothono sekuneyingoma mfethu ezithi mayishaya ubona indoda ikhipha imali yokugcina mfethu ubona indoda ikhumula ibhutsi ayikhipha imali yokugcina eyishuthe kwesokusini. Nkosi yami nawe sanjalo kulungile kakawatha. Cha mfethu njalo. 10 minutes to 4.
Tondose, the man you can trust. It's Mike from Corbus. You're dealing with Sniso Border. You need to understand. Stand out, my brother. Athi ngashipha zami yazi. Bathi abo all white abasase